Hi guys, welcome kwivideo yami yanamhlanje. Kule video le ngizobe ngishola i-recap ekuzobe kwenzeka kwithonga kuleli viki. USanele uyafika emndenini wakhe ezosho ukuthi uzosiza enkampanini. Usathi esakhuluma nomndeni wakhe emva kwesikhashana kufika indoda. Engazuthi kune-character entsha esizoba nayo la kwithonga. Ifika iphethe isikhwama esigcwele u5 million ibatshela ukuthi uphethe imali la engango5 million kule tender abasanda ukuyithola emndenini abamnikeze umsebenzi yena uzobanikeza le mali lena. Ubukeka ngathi uSanele usadedekile kule mhlaba ewuthule asizophila kuyona ngoba ngala sekumele enze umsebenzi wabanele futhi ngala aphinde enze umsebenzi wakhe uSanele. Umndeni wakhe abanye babulekeka bejabulile ngalokho akushoyo, kanti ngala uSne angathi akukho kujabula kakhulu ngoba umtshela ukuthi angeke akwazi ukuthi enze umsebenzi kaBanele, angeke akwazi ukuthi abe amadoda awu2 ngesikhathi esisodwa. Ubuye ngathi kusazoba nzima kakhulu kulezi thandani zo2 lezi ngoba sibonile kwi-episode yokugcina ngolesihlanu la khona uBanele efikela uSanele ephushweni. Sengazi ukuthi nje sizoqala lento yokuthi aphile ngaphakathi kukaBanele, afuna ukumlawula ukuthi enze izinto ngendlela yakhe. Uma kaSanele umtshela ukuthi if engeke ayithathe imali le lokho kusho ukuthi kumele baye empini. Kubuye ngathi ulilendele impi uma wala mawele lawa umabili ezayo. Mase siyakhonjiswa khona la khona le ndoda le entsha ifike nemali emndenini waMagaza ikhuluma noPablo. Kubonakala ngathi uPablo umsebenzi wakhe ukudestroy lo msebenzi nomndeni awukaphili ngoba ubonakala ekhuluma nayo le ndoda le esingayazi. Please stay tuned. Nibukele ithonga ku161. Please don't forget to comment, share, like, subscribe. See you guys on the next video. Thank you.